Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke chaze amaphupho enwabuze kuma comment section khona ubhalile uthi nginokuphupha ekhaya kungcolile noma kunokhula ngabe ke lokho kusho ukuthini ngicela ukuthi usubscribe ngaphambi ngiphendulo ucela inamba ku inbox ukuze ke njalo ekseni uzongibuza ku WhatsApp ukuphupha ekhaya kungcolile noma kunokhula lokho kusuke kubika ukungcola komsamo nekhaya ngenxa yemithi okungenzeka ukuthi khona abanisebenzisela imithi engalungile eyenza ukuthi ke gcine ke ekhaya sekuba nokungcola okuthize kodwa ke nami ufuna ukuthi uyakhe impendulo ngabuza ku comment ukuze ke ngizoyenza ivideo ngifake ku YouTube ungakhohlwa ukusubscribe ungakhohlwa inbox ucela inamba ka WhatsApp uma unombuzo ubuza ku comment ukuze uzophenduleka ngokusheshsha lisale kahle.